Sikumadoda ngizokunyakaza iSouth Africa yonkana. Athi ngiyaziba ngiyathula kwavele kwanyakaza iAfrica yonke. Athi ngiyathula ngiyaziba kwavele kwanyakaza umhlaba wonke jikelele. Igama uMr Friday wabantu uhlelo izwi elamaciko. Zinsizwa nentokazi sanibonani. Seliphindela duma lilozolo. Izulu lodumo laduma lathatha I-House of Zwide. Laduma lathatha isikhonda somdlalo kamabona kude I-House of Zwide ongena kusukela ngomsombuluko kuze kube uLwesihlanu Monday to Friday ku e.tv ngo 7 o'clock. Njengamanje ngikuphathele ongahle okulindele kusukela ngomsombuluko kuze kube uLwesihlanu kuMdlalo I-House of Zwide. Ufunani utshela uLez ngezinhlelo zikaFate zokumkhohlisa amawololo, kodwa uLez uthi uFate kunokwenzeka ukuthi unemizwa ngoloyiso. Amawololo uZanele uqinisekisa kuSandile ukuthi ukhulelwe. Amawololo uZandile noSandile baxoxa ngekukhulelwa. uSandile uthi makakhiphe isisu. Amawololo uFate uzama ukwenza uFunani abe nomona njengoba uLoyiso eqhubeka nokwenza okucelwe nguFate. Amawololo uSandile uhambisa uZanele emtholampilo ukuze akhiphe isisu, kodwa uZola uthola amafayela akhe. Amawololo uMary uqhuquzela uMaMpho ukuba aseke uBucie. Amawololo ngale uMolefe noDorothy baxoxa ngamagama okuqamba ingane. Kabalam ngiku-Mr Friday wabantu. Bukela I-House of Zwide Monday to Friday e.tv 19 o'clock ngo 7 o'clock ntambama. Dango.